Ngiyakhuleka kumagumbi amanomhlaba. Ngiyakhuleka kuy'ndlondlo ezinhle, indlondlo le ekhuluma yomntwana ohamba namakhosi. Sanibonani. Sanibonani iy'ndlondlo ezinhle. Ngumntwana lo ohamba namakhosi, ngumntwana ohamba nenzuza spirit, ngumntwana oyi-self initiate. Ngikho konke lokho ongangibiza kona. Sanibona. Namhlanje nje ngithi angicele labantwana laba abahamba namakhosi basondele. Nginicela nje ukuthi nisondele bantwana abahamba namakhosi, ke siyikhulume lento ngiyizwe kahle ukuthi ngempela nivuma kanjani izinto ezikanje. Kunezinto ezenzakalayo la bantwana abahamba namakhosi. Umuntu mayethi eyakusiza akutshela ukuthi uzokusiza ngento kanje bese wena uyavuma ukuthi ayokusiza. Ungasacubungula, ubhekisise kahle ukuthi ngabe lento angisiza ngayo i-right na, ngabe lento athi ngiyenze i-right na. Ngiphatheke kabi nje mangizwa ukuthi khona umuntu oke wakubiza ekubizela endaweni yakhe la asebenzela khona athi uzokwenzela iladi labantwana. Iladi labantwana bakho uyolenzela esigodlweni somunye umuzi. Iyenzeka kanjani leyo nto leyo kuwe mntwana wethonga? Kwenzeka kanjani? Ngoba phela ngiyacabanga ukuthi yes sisey'nkingeni, yes sixakekile ngoba kuyenzeka uma uxakekile ukuthi utshelwa lokho otshelwa kona bese ubona ukuthi ku-right ukuthi kufanele ukwenze. Kodwa nawe awuhlale phansi ubhekisise kahle ukuthi njengomntwana okholelwayo kumathonga, umntwana okholelwayo ukuthi izinto zamathonga ziyahlonishwa. Uma usuqala uthi uyalungisa ngokwethonga, angeke uze ulungisele emzini womuntu. Angeke uze uyolungisela izinto zakho kwesinye isibongo la ongahlobene khona, futhi ngisho esihlobeni unalo ikhaya. Uye esihlobeni mhlawumbe mangabe kuwukuthi khona inkinga mhlawumbe ohlangabezene nayo nekhaya selaphela noma sekwanjani, angisho ukuthi nakhona ngiyakwazi lokho, kodwa ngikhuluma ukuthi akusihlobo sakho, akusi-ini, umuntu okusizayo kodwa uyokwenzela emsamu wakhe. Izinto lezo mntana mamathonga efune niy'bhekisise kahle lezo ukuthi kufanelekile yini. Fanele uphike, uphinde uhlabe imbuzi, uyihlabe endaweni engasiyona yakho, umuntu akwelaphele lapho akulaphela khona. Uhlabe imbuzi khona, wenza izinto zakho ezimalelana nawe nabantu bakho amathonga ahamba nawe. Hayi, kahleni bantwana bamakhosi, kahleni. Ngiyabona manje sekuyinkinga le engikhuluma ngayo. Cha, sekuyinkinga kakhulu ukuthi yes angiphiki. Kuyenzeka ukuthi sithatheke ngaleyo ndlela ngoba phela sisuke sesifuna usizo, kodwa ayiphele lento. Ayiphele lento eniyenzayo, ayiphele lento eniyenzayo ukuthi nithathe abantu benu niyobabeke ey'godlweni zabanye abantu. Uthathe abantu bakho, uthathe abantwana bakho, uhambe uyobenzela le esigodlweni somunye umuntu. Ufunani ey'godlweni zabantu? Ufunani? Uyokwenzani lapho? Lezi zinto ozenzayo umntwana wamakhosi kuthiwa akalungise izinto ey'thile, ulungisa ngey'mbuzi ey'ningi. Iy'mbuzi lezi, iy'mbuzi zibe ningi. Umuntu athi ugogo wakho uthe kufuneka umenzele inhlambuluko. Naleyo nhlambuluko uyoyenzela kuphi? Esigodlweni somuntu. Oh madoda, hayi, kufanele sinikhuze. Funeke sinikhuze bantwana bamathonga, sifanele sinikhuze bantwana bamakhosi. Namhlanje nje cha, ngizocela nje ukunikhuza ukuthi ake niyifunde phela nani lento, ake niyibone lento nani ukuthi nihamba namakhosi, nihamba nabantu abadinga ukuhlonishwa, abantu abangafuni ukuhambe bengena iy'godlo ney'godlo, abantu abangafuni ukuthi ukhulume iy'ndaba zabo, uyikhulume iy'ndaba zabo ey'julileyo, abantu abafuna ukuthi kwawena ubahloniphe ngale ndlela, ubathathe serious, ubabone ukuthi bakhona. Ngoba uma ungaboni ukuthi bakhona, ubathatha nje kancane, nawe kwawena bayakukhombisa ukuthi sikhona ngendlela nje manje sibuhlungu. Uyombula ingubo, uyoyimbulela ingubo yakho le la umbulela khona ingubo. Uyenza izinto nje, ngicela ukukutshela. Into eyenziwa yileyo nto leyo ukuthi niyatatazela. Into eyenziwa yile nto le ukuthi manje kusukela manje namhlanje u-2025
u-2025 u-2025 ama-self-initiate kade aziwa ama-self-initiate ayekhona. Mina uma wami ongizalayo wayeyi-self-initiate ngaleza ikhathi leza zakudala ayephila ngazo, wayeyi-self-initiate. I-self-initiate ayiqali manje ngani nathi, nami ngiyayibala lapho, ayiqali ngathi i-self-initiate. Manje sekungathi manje nifuna ukwenza amaphutha, ngathi manje senenza ngamabomu ngoba niphushwa inhlupheko. Inhlupheko iza more. Ngalesi sikhathi wenza u-wrong wenza more. Ngalesi sikhathi wenza izinto ezi-wrong, ingalesi sikhathi uyilandela iy'nkinga. Namhlanje ngithe mangiphume nje ngenze le video nginibuze ukuthi nenziwa yini ukuthi umuntu athi woza ngizokusiza, akusizele esigodlweni sakhe, akusize ngembuzi yakho uyihlabele esigodlweni sakhe, uphinde futhi wenze uthathe iy'ngubo zabantwana bakho uyobenzela iladi esigodlweni sakhe, uphinde. Ziningi nje izinto enizenzile nenizenzayo. Nami ngagilwa kuningi la ngagilwa khona, kodwa ngangigilwa-ke mina umuntu wayezile ezekhaya ezolungisa, ngingazi ukuthi fanele ngenze njani. Wangigila lowo muntu, wangenzela imihlola into engingayazi, wangenzela imihlola. Azi kahle ukuthi lento le ayenza i-wrong, engitshelile amakhosi ukuthi akenze kanje kanje kanje. Ngamtshela ukuthi kuthiwa yenza kanje kanje, ngoba phela thina singabantwana bamakhosi. Umuntu uma engafuni ukukulalela, umntana ethonga myekele, ngoba amakhosi ayakudirector, ayakuthuma vele kumuntu. Umuntu uma eseqala esekulungisela into, nawo ayasho futhi ukuthi sicela aqale kanje, enze kanje. Uma ngabe engafuni ukuyenza leyo nto, bona ukuthi leso isigebengu nje, umuntu onga-understand indaba yamakhosi. Fanele uqale ulashwe umuntu o-understandayo indaba yamakhosi, o-understandayo umuntu indaba ye-self-initiate, o-understandayo ukuthi wena umntwana onjani, umntwana ohamba nenzuzo spirit, efuna ukuthi mayidirectele yona. Yes, zikhona ezinye izinto ongeke ukwazi ukuzenzela zona, makhosi, kodwa kwakho yindaba ungahlali phansi-ke. Ungathi uhleli phansi nje, yindaba mawubona ukuthi udidekile, ungaguqi ngedolo ukhuleke, ngoba iyona yonto ezokusiza. Ngalesi sikhathi udidekile, guqa ngedolo, uyibekele isikhathi, uthandaze, ubike indaba yakho, uthi mawuphuphile nayo futhi enye into eniyenzayo bantwana bamathongo. Umuntu uma ephuphile, aphuphe etshelwa ukuthi akavuke aboniswe indlela ukuthi uzoya kuphi, eye kuphi. Nakhona lapho futhi usazofonela umuntu. Omunye uyakwenza ngoba engazi, omunye uyakwenza nje, ufonela omunye umuntu, uyamtshela ukuthi lo mhlawumbe okusizayo noma unjani, uyamtshela ukuthi kuthiwa ngihambe kusasa ngiyephi, yena akutshela ukuthi ungahambi, akutshela ukuthi emanzini kukhona ingozi, akutshela ukuthi emanzini ngeke ubuye ngoba yini? Ngoba ubizwe ubani? Ngoba ubizwe umuntu wakho othe woza emanzini. Ake ulalele ngaphakathi lakho lithini. Lalela i-intuition yakho ukuthi ikhuluma nawe ithini, ngoba yezinye zey'ndlela abafike bakhulume ngamaphupho, bafike bakhulume ngama-vision, bafike bakhulume ngezinto ey'thile oyibonayo, bakhulume nge-radio uthi uyayivula, even i-TV, even u-YouTube uthi uyawuvula u-YouTube lo uthi uyakhuphuka, even u-TikTok uma uthi uyakhuphuka ufike uyithole le ndaba yakho. Bakhuluma ngey'ndlela ey'ningi ey'nkulu kakhulu, bakhuluma ngaphakathi lakho. Ikhuluma ithi yenza ukuthi, wena uthi hayi ngicabanga ukukwenza, hayi ngicabanga ukukuyekela. Uyekelelani ngoba uthunyiwe kuthiwa yenza kanje. Hlala phansi intanethonga, ukhuleke, ubize amathonga akho, ubize umvelinqangi, ubize isithunywa sakho ekuyisona sona esifuna umkhuleko. Isithunywa siphilwa ngomkhuleko, sifuna umkhuleko, sifuna ufaste, sifuna ukuthi uphahle, zonke lezi zinto lezi. Kodwa ukuphahla noma ungakumisa kancane, ukuphahla uphahla la usubuna khona, usufuna khona iy'mpendulo-ke manje sebeshilo ukuthi nayi indaba. Uma ungayiqondi kahle fasta usuyaphahla-ke manje. Kodwa nje wena ukhuleka every day uyakhuleka, every day njengoba uphefumula kusho ukuthi na every day uyakhuleka. Yekelani ukuhamba ndlala abantu manje ngamabomu, ngoba abanye abantu bayanisiza ngempela, okwempela. Abanye abantu banisiza bazothatha amandla enu. Manje mayisethathiwe amandla akho usuthi ngenza ukuthi musukwenza iphutha, kusukela manje yekela ukwenza iphutha, hlala phansi
uze uthole kahle i-direction ukuthi wenze njani. Ngiyaxolisa abantwana bamathongo ngoba kuba ngathi ngiyathetha, nisale kahle.